Ngiphinde futhi ngibuye ngingasaqali. Le video ningayiqinisizwa ngoba uzoyeqa kanti uzoyidinga. Angisaqala ukukhuluma ngayo. Angisaqala ngazi isiphathi esingaka ngokwehlukahlukana kwawo. Uma uyingane yomfana ekukhona lelizwe ephilayo, cela ungayiqile video. Sibalekele ukuthi lokhu ngiphinde ngichaze into eyodwa ngoba abanye abantu abaningi into basikola bengayinaki beyidlule bengayinaki mase benenkinga mase bebuyela back bethi akuyazi kukhona umuntu owakhuluma into kanje bese bezobheka bese bethi lapho ukuthi abasayiboni lo video sinesikhathi ngoba ama video ahleze epost bese bebhala inbox ngoba uma sikhuluma la into sisayipublishile kunina nonke ni right bese ninenkinga seniyangifuna futhi kuma inbox inkinga esibhekana nayo kodwa abanye bakufuse igezi la ku public hayi kowana ngesizwe ngawe. Uma uhambisa ihlawulo ekhweni lakho nakho kumele kulindele angiqala ukukhuluma ngalento. Mangabe uthatha umntombi engane waphinda wayona wayizalisa into elindelekile kulowo muzi ukhambisa ihlawulo lenkomo yokuthi uthuke lo wamuzi wathi usubona umfazi khona wabiza sakhamusa khona nomfazi nobhuti bakhona umndeni wakhona ngoba ingane kumele ithole ingane umuntu okumele athole ingane lo wamuzi umuntu ongene ngebhokisi ekseni efaka isidwaba kwangena ngomnyama emzini wakhe maqede lapho waba nesiccawu uyena umuntu oqhoyisiwe okulindele ukuthi kumele athole ingane ingakho wena kumele uhlawule mangabe lengane yomuntu usizalise kulo wamuzi angimele ithole umntwana emthoyele kubo mase lenzele lo cala ufuna ukukhipha inkomo uthi wena uyahlawula lo wamuzi ukuthi uzalise ingane yakhona wayibiza ngomfana noma uyethukile isibongo sakulo wamuzi khipha inkomo ethi mo eyistick ebulawela ngaphandle engadliwa insizwe edliwa umama kuyinkomo yomama baze bayibize ngenhlamba enkulu engake ngathi mangiyibiza la kungabi bikho noyedwa ongathanda uma ngase kuthiwa le nhlamba ngiyisebenzisa ngesimo ke sokuthi ngisokile olimini anginawo amandla kulibiza lelo gama lelo ayidliwa abafana le nkomo idliwa omama inkomo yomama yestick ihamba nani nembuzi bese ngoba ingane bihamba nezintombi kube nekhona nembuzi yesibili engiyaziyo kuthiwa yani eyokugeza izintombi ngeke sibe ntatha imbuzi ngeke ibe u4 imbuzi muhambisa ihlawulo futhi ngeke inkomo ibe u4 bese uma ukuthi kulowo muzi bathe bacela izinto zabo bacela inkomo kaMama nenkomo kaBaba konke nehlawulo kuba nenkomo kusho ukuthi izoba ngaka inkomo ezohamba kuzohamba inkomo ezu3 ibambe ngayo le video ngoba niyabhubha emzini yabantu isiphamba inkomo yelokhuzana yemvuma bese kuba inkomo yehlawulo akuzona ke lezi inkomo zimele ihlawulo la emlonyeni yazi into ekhulunywa noma ekhulunywa abakhongi abakwazi ukuthi lethenala ihlawulo lenkomo ezintathu ayikho lonto ihlawulo lingenkomo ethi mo istick kanye nembuzi ihlawulo ke lelo uma usukhipha inkomo kaMama nenkomo yemvuma inkomo zasekhaya obe ukhokhiswa zona ngoba umama uyithola ingane sayigade ngokuphelele wawusuyikhohlisa wena mkhohlisi wathatha umntombi bayo ingakho kumele ekhishele lenkomo ke ukuthi ube sayigadile yazahlangana nawe esikhohla kandini wakhohlisa ingane yomuntu wathatha umntombi lelo cala ibikwe kuwena ngoba ayayikhala nje kwaze kwaphuma ingconjwa kuyona automatically kwasuka ubungcwele kuyona baphuma ingconjwa zasukisa lokwazi nabantu bakabayibhekile bayo bayomangala kwabakini ukuphuma kwengconjwa ukumangalelwa kini and kumangalelo umuntu okuyena oqale ukungena kuleyo ndawo ngokuthi ubekhothisa lo ngane hayi ukuthi ukumangalela umuntu othuke wambandakanya nalo ngane noma kuthi uyimuphi lento enziwayo cha asisaqala ukuveza ikhishwa inkomo kaMama umuntu ongayitholanga noma ongayificanga ngidlule bese kuba ukuthi la ufuna ukuthatha izingane zakho mhlambe la kuphela mangabe uyingane yomfana kulindeleke inkomo ezintathu okumele uyikhiphe ngokwakaZulu mangentombazana zizithupha isizathu ingoba intombazana sazodla ngayo futhi into efuneke niyazi isizathu sokuthi kuphuma lezi inkomo bakhona abahleze bebuza ezana lezi inkomo indlela obanjwa ngayo ukuthi wena uthathele ingane yomuntu wayenza umfazi wakho wayizalisa ngoba automatically once wayizalisa ingane sifana ukuthi umfazi wakho kwelamathongo ingakho nje sihambile ingane siyogana ilokhu yaba nechashaza ukuthi awukanti nengane nomunye umuntu lokhu laba khona icenge ngoba wena uthuke lo wamuzi lowana so ke ngoba usexoxa ngalengane isiyoba nebala lenguna phakathi ngithi sekukhona umfana oyidabukele wayixoxa noma oyithathile kube ukuthi kodwa isinengane ngaphandle
ukuze uzothola iy'ngane zakho khipha leli nani le nkomo, ngoba usayiqoqanga le ngane. Kodwa uma ngabe uzoyikhokhela nayo, azikho iy'nkomo ezicene ukuthi uzoyikhipha kuthiwe ezengane, ayikho into enjalo kwaZulu. Ake ngenza umzekelo, ake ukhiphe iy'nkomo eziwu-10 noma eziyishumi, ucele ubuhlobo obuhle nalowo ngane, zihambe ngamasondo iphume, bese emva kwalokho bese uyayithatha leyo nhlomba, noma mhlawumbe bese kuba ukuthi uhlangana nalowo ngane uyayonisa, usuthatha ini, usuthatha umntombi bayo. Shuthi la into esefuneka iyenzeke, inkomo esekumele iyenzeke manje, ngoba usakhipha iy'nkomo eziyishumi bekushode eyodwa, sekumele le nkomo imiphuma le phuma ihlawulo elihamba nale nkomo kamama yesi-11, shuthi singathi 12 ngehlawulo, singalibali. Angeke kulezo inkomo bese kuthiwa kunenkomo eshodayo okuthiwa eyengane ayizala yentombazana noma ingane yomfana, ngoba uyayithatha le ngane uyayiqoqa. Into ezoshiwo nje uma ngabe sekuhambe kwaze kwafika amaphethini azawushaya, kuyothiwa ingane ayiphume komame bayo iye kubo kwayo. Ngani? Ngembuzi, iphinde izomukelwa ngembuzi. Ngiyazi zikhona indawo eziningi abenza ngendlela yabo, abantu bakhipha inkomo eyodwa yensikazi, angazi yane yesondlo. Ayikho into enjalo, ayikho ingane othi ikhishela isondlo ibihlala komalume bawo umuntu kuseyikubo. Ayikho inkomo othi yesondlo othi ikhishela inkomo yesondlo, ayikho into enjalo. Inkomo yesondlo ikhishwa ngumuntu, kodwa bana ufuna ukufundiseka nizwa ngiyani nizophika. Ikhishwa ngumuntu othola ukuthi ngithatha umuntu nengane yomunye umfana, ngase ngithi ngizoyikhulisa le ngane. Uma ngabe le ngane seyidinga seyifuna, ngoba yikhuliswa yimina ngiyinakekela, sekufuneke-ke akhiphe isondlo, ngoba kade ngiyibhekekele, ngiyithengela yonke into, ngiyinaka, ngiyondla, ngiyigqokisa i-uniform, yonke into kusukela incane yaze yakhula. Njengoba seyidinga, sekumele akhiphe iy'nkomo zalowo isondlo salowo sasithole noma sangwane noma sazikode, bese kuthiwa-ke kunento yesondlo. Kodwa konalume bayo ingane into ethiwa isondlo ayikho ifavor yenziwa abakamalume enganeni uma ngabe ikhula, nabo kuyigazi labo ingane yabo. Isondlo siphuma kumuntu obenza ifavor ekhulisa ingane ongayizali ngokwesende, engahlalanga enganqumanga okhala lo wamama obeyikhulisa. Ingakho ngisho uma kuthiwa kuyalotshelwana kuhambisa izibizo, kuba khona ingubo kuthiwe kamzanyana. Ngicathi manje esaphuma lo ngubo kwakuba kuthiwe yomzanyana eyomuntu obekhulisa le ngane eyigona. Ngisho ukuthi umama ubethu umehambile esedrobheni eshow isale naye lo muntu eyigona, ngisho ukuthi owesilisa kuthiwa ave lo wabhuti wayethanda ubani, wayemthanda ubani, wayemgona, wathi uma efika ejojile afike ezofuna bani emgona esemncane. Ikhona amantombazane njalo ebekhonzwe nje mhlawumbe isizwe sasendaweni, othola ukuthi kuze kuthiwa umzanyana wakhe lo wani ubemthanda kabi. Yabona, akekho umuntu ongathi mangabe sekuthiwa lezo ingane-ke sekhishelwa level bese kuthiwa akaphinde futhi akhiphe inkomo yokuthi iy'ngane lezi uyayiqoqa. Mawulobola umthatha umuntu wesifazane, ulobola ngoba umthatha konke nengane, lezo inkomo ibalwa konke nengane, ayihlukaniswa. Kodwa uma ungamthathi, ilapho sizokushaya khona, ikubekela entanyeni, kuhlukaniswa khona, ngoba usayithathi leya ngane. Uma ngabe futhi kuzalwa amantombazane awu-4 noma emathathu, uma sekhishwa lezo nkomo zesithupha, zikhishwa kanye, ayidabulishwa, ngoba lezo ingane zonke lelo lobolo sezizomela izingane, ngoba nje ziwu-9 iy'ngane. Lelo lobolo lelo lisuke liya kuma wayo, zonke lezo ngane ziwu-9 zingena kuleli lobolo lwalezi iy'nkomo. Hhayi ukuthi kuzobalwa, akukho la kuzobalwa khona kuthiwa hhayi ngoba ziwu-9 nje, uma ngabe ilobolo ingena ngala alibaleke lelo y'ngane ukuthi lisuke lihamba kanjani, zibizwa ngalezo nkomo. Akukho la kuzobalwa khona lapha, akubalwa. Le nto ikushala sekuthini wena uzalisa ingane yomuntu wangayiqoqa, nanso-ke la kushaya khona. Thanqaza kakhulu-ke lapho indlela nabo abakubamba ngayo kulowo muzi ukuthi wena uxhaphaze ini umuzi wala ekhaya. So awukwazi ukuthi ungathi ufice insimi yomuntu iyinhle, ufike uyilime wena utshale, bezothi uma usutshalile kule nsimi ungakhiphanga ngisho isenti uyifica ibiyiwe iyinhle, bezothi kule nsimi ngoba sekukhulile ilokhuzana usunegunya, banelungelo kulowa muzi ukufaka icala ukuthi ulima kanjani ensimini yabo and bayinakekela bona insimi yabo. So ngisho shathi usulimile lapha unathomba, unalutho lapho, kuyoze kube nokuthi uba nezivumelana la abanikani zibani bensimu njengawe nisengane eningi. Yingakho uzobanjwa, alikho ihlawulo nenkomo eziwu-4 nembuzi ezi-3, alikho ihlawulo. Abantu abafunde ihlawulo ngesidiki, inkomo engabulawa, engangena ekhaya ibulawa ngaphandle. Ngizophinda futhi ngichaze umuntu osenengane akakhishelwe inkomo mangabe umthole
wamzalisa ingane yesibili wena ekubene nenkomo enengane yena nomunye ubhuti akakhishela inkomo ethi mo ngoba anifuni kusho ukuthi ukulalela. Ngiyabonga ethuba.